You are gifted to lay. You are gifted in your own way. So mangik phaphamisa ukuthi yela phaphama ubheke the darkness of ubungoma uhlale ku calling yakho. I'm wrong. You cannot blame me because of lack of faith that you guys have. You guys don't need me ngifundisile kwanele. Thatha imfundiso yami ukhuphuke nayo. Ugobela wami knows nothing about me. Zingishayile vungvungu spiritually. I stood on my own. I stood strong on my own because I've got a backbone of which is God and my ancestors, and I believe in that. I don't like umtholo wogobela wami. Impilo ingishaye ngama. Nina nifuna ngishaye kuphi? Even nifuna inishaye bese mina ngibe there for nina. I'm not blaming you guys that you didn't come to abazange bangisupport ngomncabo mntanami. No, it's not because of that. I'm raising the perfect ukuthi kushone ithwasa. Lelo thwasa malishona, I didn't go. I have my reasons why I didn't go. You guys don't even ask me anything about it. Baba kushona mangaka amathwasa. Ngicela ukukhuluma ngithatha unonhlanhla. Ngithatha unonhlanhla ngabeka unonhlanhla la ngathi nonhlanhla you ozophatha impande yami. Nganikeza nonhlanhla umpande, nganikeza nonhlanhla yonke into ngathi thatha impande yami. Maniphuma esikhupheni sami, ninencwadi ena 152 pages. Yes. Nibatshela abantu neqiniso. Ninencwadi ena 152 pages. Inomuthi iyabhala ukuthi uma uphethwe ikhanda hlanganisa lokhu nalokhu nalokhu. Uma uphethwe yinto eso hlanganisa nalokhu nalokhu. Ngikunikeza leyo ncwadi ngisho noma ungangikhokhelanga. Ngiyakunikeza maceda bazongena la kula sibathi vela ngeke size sikhokhela. It is not my fault. It is not my fault that after isikhupha impilo kahlangana, pick up your pieces and fight for yourself. I don't owe anybody shit. I owe nobody anything. I taught you respect. I taught you God. Simply because you guys don't believe in God, you want to blame me. I am not there for you because I don't want to be there. Don't blame me. Angifuni. Manje ngibalani? Angifuni empilweni yami. Still. Angifuni. If you guys feel, if you guys uhlale esikhupheni sami angisakhumbuli for how long. So what I'm saying is if wena ufila ukuthi la uhlele khona bonganeliseki bosahlelelani uze uyothwasa ekugcineni angithi wena isikhothana akakufundisa kenze next then on ngemonth yobu 3 usahleli uhleleleni ungahambi igate alikhiwa uhleleleni khona ke wahamba mina esikhupheni ngamlanda ngathi uhambeleni why ungasekho. I don't do that. Uhleleleni if I am not of value for you or I don't put anything empilweni yakho uhleleleni. Don't fall into a trap that you are not there. When uyazisebenzela, when you are standing on your own.